Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkanyakude TV. Inkulu indaba lapha nawe ngane zakwethu. Udaba luthinta inkosi yamaZulu ke uKing misuzulu kazwelithini wengane zakwethu. Sezwakalise okukhulu ukuhlukumezeka ke lapha nawe ngane zakwethu, ehlukumezwa uhulumeni. Kubonakala enye ivideo ke lapha ezinkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi enkundleni eyuchungechunge ngamavideo oku TikTok. Ikhala ngokuthi ikhale kakhulu ngesenzo esenziwa uhulumeni ke lapha nawe ngane zakwethu, ukuyibamba ngophondo, ingakwazi ukunyakaza. Uma kumele inyakaze kufanele ireport eMaritzburg. Ize yabheka ke lapha kuma video ukuthi sebezo reporter noma iye ekamerweni ke lapha nawe ngane zakwethu. Ishilo yathi kunzima kakhulu uhulumeni uyibambe ngobhongwane ke lapha nawe ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzuvo lwakho ngalolu daba ukuthi ngabe kufanele ukuthi inkosi yamaZulu iphile ngalolu hlobo ngaso sonke isikhathi, kufanele ireport zonke izinto ezenzayo ke lapha nawe ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzuvo lwakho ngalolu daba ngoba baningi abantu ezinkundleni zokuxhumana abakhalayo ngalolu daba, kanti ke sizibonile ke lapha nongizwe umfoka Mchunu esho ukuthi uzokhuluma ke namhlanje ngezinto ezithinta indlunkulu ke lapha nawe ngane zakwethu, njengoba kukhona udaba olufana nalola. Ake sidibane lapha kwi comment section ngizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula. Mawumusha ngeke wenze okulungile, enza subscribe funzene phela ukuze uzothola ama notification njalo uma siposta ivideo nje si channel iseko.